Ngikubingelele mbukele ngiphinde ngomukele kwesimanje sikulethela indaba ifika ngaso isikhathi ke uGodolo ke useveze unganami noma ke ungesabe ke ngaleli cala ke alivulele yiyona ke lapha ke ikhansela lapha ke eFryhead mbukeli ke uShelembe njengoba ke veza lapha ke yena ke uGodolo ukuthi ke kusekuningi ke asengakusho ngalo ke lona ke ikhansela lapha ke eFryhead mbukeli ngabe kuthini ke okwakho uPaula njengoba nizokushela yona ke ivideo yakhe ke uGodolo ke eveza nje ukuthi ke akukho ke akwesabayo ngalo ke leli cala ke asethe avulelwa lona ke ilona ke ikhansela lapha ke eFryhead mbukeli nansi ke ivideo yakhe ke lapha ke uGodolo ke echaza kabanzi ngalo ke ikhansela lapha ke eFryhead mbukeli ke uShelembe siyabonga kulomisa obizwa ngoGodolo owenze ama serious allegations. Hey sanibonani wengane zakwethu uGodolo okankomgodolo umfana udaba ke niyalwazi sawubona wemfoka Shelembe angazi ukhokha DA or ukuphi lalela nduna yami ngabe uyayikhansela nje leyo case leyo ngobufakazi engibuphethe unoma bengane zakhe ababili nje abasebenza lapho ko library omunye usebenza angazi noma ngiqhubeke yini lokhuza lezi ikhundla abanye abayitholile lapho azange zi-advertise nahamba nawo landa abangani beni ngizokubuza ngabafowenu abadrivela omeya abenzana abafowenu uShelembe angifuni ukukhuluma kakhulu uShelembe angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa nje lento leyo ukuthi uvula icala uzama ukufuna ukumboza amahlaza akho kukhona bonke ubufakazi abamkhuza abangakubo madoda ukuthi hayi akahambe yoyidroba leyo case angazi ke nalawo masamanisi ngoba nginawo ngisho email anginalutho ukuthi uyobwathumelela izinto abazasokha hlambani angazi uwathatha ke uwabeke lapha emzini wakho ubanikeze othanda ukubanika lawo masamanisi lawo kodwa nje emhlazane mina nawe saqondana kulo nkantolo uyosala wena ngiyakutshela ubufakazi nje umasipala wasebaqulusini ubolile kungenxa yakho nabanye Shelembe abangani bakho labo bavikelayo njengamanje ukuthi ngikhuphulele moya Shelembe ngoba iqiniso uyalazi Shelembe nikwazi ukugijimela inkantolo iservice delivery yomphakathi dololo kodwa ngigijima nezinkantolo ngapha imigodi amanzi eFryhead yonke lutho abantu bakhala ngamanzi kodwa ukwazi ukugijimela ezinkantolo kahle Shelembe ngiphethe yonke uyabona nje ukuthi uthi khona umuntu ongemva kwami mfana kithi kuleyo nkantolo kosala wena ngiyakutshela buka alingi ungithathela icover mhlawumbe bonti ngoba uGodolo udrive wamatekisi kanjani ungithathe small ufuna ungithatha small inshelembe ayikhohlwa bhuti omdala bye bye bekuyilokho nje ade ngizokutshela khona abamkhuza abamaziko Shembe